Ayo baba, ngiyabaqoka-ke ngokuqonda, bayaqonda, banamagquba, abafani nomama. Yazi umama noma ungamona ekhaya, thothi uyayi mama ngiyaxolisa, uthole lokho eyishaya ingoma yesonto nje kancane, ukhulula mingonyuka nalo, awu mama, mama, ukhulula mingonyuka nalo, ngilubambe ngesandla ngiyongena nalo. Iy'ngane zimphakele nokudla kuseduze kwakhe, akaze kudle ngenxa yokuthi ucasukile. Ukhulula mingonyuka nalo, ukho ezebheke phansi, uthola kukhanye ikhandlela, khanye ikhandlela lapha emsamo, ucasukile-ke impela, yabo baba. Kugqimuza manje, kugqimuze manje, ayibuye inkomo, yabo, yabo. Kusasa ekuseni, hey, awuvuke, awuvuke nolanda iy'nkabi kuphi, yabo, yonke into alivuke, nivalele yambobo lapha esibayeni, valele yambobo, kuyasho sendlule lapho kugqimuzile. Ayo mama, noma ngathi ubaba uwondla ekhaya, kodwa into uma ngiyayifuna ukutshela nje ukuthi amasimba ke lento angizwani nayo. Umama uma kuthi wonile, kuthiwa ukuthi uwo okhona ekhaya lapho, lokhu eciciyele, zama ukubeka omunye iphutha.